Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV, ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi izigigaba zempilo okanye-ke mhlambe izinkinga zempilo esihlangabezana nazo masisaphila. So today ngivakashele usisi wami ozongichazela kabanzi ukuthi kwenzakalani kuyena eyamphatha kabuhlungu, ngabe usahila na? So igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Sawubona. Ngiyaphila kunjani? Ngi-right nami. Ubani igama nesibongo? Sibongo wangubani. Okay, ubuya kuphi? Ngivela le entabeni zaseMnambithi 150 Felubala. Mnambithi sidume ngani konje? Felubala. Yazi uyalifela vele Mnambithi yafelubala So kwenzakalani-ke? Yo mbethu yabo mangixoxa le story lesi inhliziyo yami babuhlungu okay kodwa ngizozama ukuxoxela. Last year kwakuwoJune kanje. Kwafika umngane wami kumina engitshela ukuthi khona ipost ayibonile kuFacebook yomsebenzi. Mayebone leyo post ngaphela mina ngumina enhle ngijika nelanga ngithola imali ngalutheka. Ngathi mengilutheka ngangena ngajoyina wangitshela ukuthi fanele sijoyine ngo500 ukuze lo mjida lona asifundele umsebenzi eThekwini. Okay ngivume phela ngoba nami ngiluthekile yabo and wayenamagama ekutshele wesifuthi wayenamagama esilutha. So mengabe silutha safaka imali yokujoyina 500. Ubhuti lo niyamazi vele? Asimazi sahlangana naye kuFacebook nakhona umngani So nifaka imali nje nifaka umuntu engamazi. Engithi ngiyakutshela sasilethekile. Angazi wenza ngani mhlawumbe usebenzisa umuthi noma wenzani kodwa nje wayekhuluma umuntu esemthembayo esendele izithombe zakhe umuzi wakhe imoto nani enza ukuthi simthembe. Sayifaka imali okay. Wangaba nankinga waqhubeka wakhuluma nathi wathi hayi utholile umsebenzi. Asizosebenza kuwo angeke ngize ngilisho igama lecompany because wayesebenzise lona ukuze afront. Okay mengabe efika okay athi kanjena asize sisuka nempahla emakhaya cabanga eMnambithi mogibela uze eMnambithi 200. Sathi mengabe sifisuka emakhaya hayi nami ngithembe ngishiya umntwana ngithatha imali eqolo ngigibele ngize eThekwini. Wathi uzosinika ngisho accommodation yonke into. Hayi mengabe sigibela size eThekwini sesiyamfonela umuntu mase siqala sizikhona indawo engathi toll gate yokugcina la moqeda kudlula umkhukhu leyo toll gate leyo masiqeda ukudlula kuyo simfonele imfonele ifona ingeni. So lapho nihamba nobathi unomngane Sihamba sobathi usithi and imali senisendile already. Sase sisendile ngenyanga edlule kule nyanga ezayo ngoba sasiqeda kuhola ngawuhlanganisa ubabili u350 ngahlanganisa neqolo. Ngathi hayi ngizoza ngawo manje siyafika umuntu akasayibamba ifoni wathi sohlangana emarket. Oqala ngiyaqala ukuze eThekwini gcina uza ngama-crib nakhona nami ngiyijabulele angilazi itheko. Hayi alright ke mangabe safika ke endaweni ekuthiwa emarket umngane uyena ngathi uyalazi itheko kodwa abantu abaziyo angibazi nami ubazelaphi kodwa hayi mesifika sihlanu sabethi siyamfonela umuntu kwaze kwaphela i-airtime ngitshele sabethi siyamfonela akasayibamba ifoni. Sizolala laphi silambile asinamali silambile Ebo kosa. So safika emarket sasazo njani up and down kuyaphithize ngiyasiqala isiphithiphithi esingaka mina eMnambithi asikho isiphithiphithi esingaka. Hayi sihlale lokudlula amaphara hambe kuphele bonke abantu asazi soyapi sasinqike nje estoro I think uJwayelando sesinqike kuwona eDongweni kwaze kwavala nakhona lapha eJabulani. Sathi mengabe sesifika sahlala kwaze waqhamuka amaphara. Yo Niphetheni lapho? Siphethe amafoni kwami impahla zonke mfethu sesiphethe. Yo buhlungu inhliziyo yami ngixoxa le ndaba Stufuza. Manje amaphara ayenzani? Aye aniphoce beniphethe? Asiphuca amafoni, asiphuca imali ngenhlanhla ke mina ngangiphathele 100 rand ku-wallet ngangaphethe imali enkulu yayikhona yayisekhadini. Asazi ukuthi amateksi aseMnambithi akuphi mose eThekwini mongathi nje ugibela amateksi ayeMnambithi ushona ngakuphi. Sazama agcina sesibamba kamaphara athatha konke ikhwama yonke into sayasala sinje singanazo ngisho izinto esizoqwa ngakusasa mase sibuyela. Kodwa ke sazama sagcina nje sitholile irank eyeMnambithi. Sakhuluma nabo sabachazela sathi mesibachazele basigibeza ke sathi mengabe sesifika ngasemakhaya bathathe izinamba zabantu basemakithi senze isithembiso sokuthi mengabe usuthola u350 noma iqolo leyo sibakhokhela sabakhokhela yabo. Manje uphi umngane?
Umngani ukhona naye somina enhle soba-2 sesaye sa-decide ukuthi okungcono asivule ibhizinisi sidayise esikoleni ngayo le mali esiyitholayo 350 nayo ilokhu nje iqolo. Yini nidayisayo-ke manje? Oh, sidayisa esikoleni, sidayisa ama-snacks, amakhekhe, yabona nje Yenzeka izinto kodwa imali? zey'ngane. Ya, kuyenzeka kungcono kunokuhlala. Kubonga okuncane kubonga okukhulu. So usuwahila lokho kwenzeka? Yabona kumanje inhliziyo yami ivuleka isilonda esidala. Ukubona uma ngabe isilonda sesipholile usixebule. Ile nto eyenzakalayo kumina njengamanje kubuhlungu. Angiboni ukuthi ngizohila. Ekhaya sathwala nzima ekuthenini ngikwazi ukuthi nami ngize ngibe right ngoba le mali kwakumele ngabe ngangiyisebenzisile ngithengele ingane i-uniform kwamele ngiqale amaphansi ngibekelele from A ngihlanganisa ngalo leli qolo leli nalo 350 lona. Kwakunzima. So ungamnyala uthini umuntu ekhaya osewaqondana nesimo lesi osuke waqondana naso noma ongakaqondani naso uthola ukuthi ukhulumisana nomuntu ofuna ukuthi azagcine ngokumsendela imali kodwa umuntu angamazi lokho emthembisa umsebenzi nendawo yokuhlala? Mina into engingayisho ukuthi yenza i-research mengabe uthola imisebenzi ya-online, wenze i-research ukuthi leyo nto leyo legit. Futhi ungayisendi imali kumuntu ongamazi. Ungalingi ulenze lelo phutha lelo, ungalingi. Futhi into engingayisho ku-Facebook ayikho imisebenzi, gcwele ama-scam, iloko mina sengikukholwa. Gcwele ama-scam. Fana nalaphaya kuphi laphaya la kuthengwa khona iy'mpahla, marketplace. Kwayona nje leyo nto leyo yi-scam. Umuntu umfakela imali ethi ngizokufakela ePep, uzongilokhu nje ungifakela iy'mpahla. Qeda lapho umuntu akasayibamba ifoni yakho ubalekeke kanjalo nemali. Usuzoyifaka imali. Hayibo, ngiyacabanga. Bona hayi shame umuntu walutheka. Nalento yemithi guys mina ngeke ngikholwa ukuthi iqiniso ngisola ukuthi wasebenzisa wona umuthi. Mina angibhayizi ngale ndlela ukuthi sengaze ngifakele umuntu imali okuyiyona kuyiyona yokugcina. Hayi cha, shame ngiyakutshela khona into ayisebenzisa. Ikhona angifuni ungasho. Sibonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. Ngiyabonga nami kakhulu. I hope uzohamba isikhathi uhile noma ngabe kunzima kangakanani kuwena because ukuluza imali ubukade uzoyisebenzisa wenza ezinye izinto ey'balulekile akusumdlalo. So ngiyakufisela inhlanhla ukuthi ukuhamba isikhathi uhile ungabe usubambeka-ke futhi omunye. Cabanga ukuthi ngisabhayiza angiphindi ukubona kanye kubona kabili ngeke Sibonelele-ke nani babuke lapha emakhaya ukuthi kuyingozi kangakanani ukhulumisana nomuntu ongamazi, ukhulumisana naye efonini uze ugcine ngokusenda imali akukho right. Umuntu fanele umazi, uqale umbone, wazi ukuthi usuka kuphi, wazi yonke into ngaye. Kuyima usungathatha ithuba lokuthi ungaqalisa umthembu. Ungathembi umuntu. Please, ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare ngiyithanda kakhulu. Bye.